Oh, hallelujah. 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 For the last time. Hallelujah. Hallelujah. Mokolo. Musa. Hawachi. Jesus. Simeni wena. Namtanjena. One more time. Hallelujah. Hallelujah. Awuthandaze nkosikazi wami Makhamushi khoshanta khulekela lelizwi phakamisa izandla zakho sime ngenyawo bonge lo musa ongakha ukuthi wena usaphila umusa kaNkulunkulu ukuthi wena ulala udlile abanye belala bengadlile umusa kaNkulunkulu yes ukuthi wena ulala ngaphansi kophahlwa lendlu umusa kaNkulunkulu ukuthi wena abanye bafile kodwa wena usela akukona ukuhlakanipha kwakho umusa kaNkulunkulu lithi iBhayibheli asingawenzize umusa kaNkulunkulu athi uDavid mbonga uJehova mphefumulo wami athi ungakhohlwa imisebenzi yakhe yonke yomusa ngosaphakamisa izandla ngesikhathi sithanda zinawishaya ubiza igama lika Jesu khamoshi ake sihlabele koqi hallelujah enkosi yami hallelujah mokolo lele bekhamoshi Jesus simenyiwe namhlanje Jesus kushada Baba siyabonga uNkulunkulu wethu namandla onke sibonga Baba wethu othandekayo izwi lakho lisazowela kule ndawo uNkulunkulu wethu namandla wena Baba udalile amazulu wadala nomhlaba Baba wethu namandla ngezwi lakho uNkulunkulu wethu engcwele izwi lakho liphilile izwi lakho linamandla Baba wethu namandla onke elithi izwi lakho uNkulunkulu wethu namandla uNkulunkulu wethu engcwele konke akuzange kwaba khona ngaphandle kwezwi lakho uNkulunkulu wethu namandla onke usina Baba ezwini lakho wathi
Lithi libukhali izwi lakho lidlula inkemba ebukhali nxazombili. Nkulunkulu wethu othandekayo nasebusuku Nkulunkulu wethu onamandla onke, we surrender ourselves kuwe Nkulunkulu wethu onamandla onke. Izwi lakho lingumlilo odlayo Baba wethu onamandla. Izwi lakho nasebusuku malibe ngumlilo, thina Baba sibe zinkuni. Baba wethu onamandla ukhulume ngalo Baba wethu oyingcwele engathi uyaqala kule ndawo. Baba wethu onamandla siyabonga Nkulunkulu wethu oyingcwele ukuthi ukhona kule ndawo. Siyabonga wena mdala wensuku uma kukhona wena Baba wethu onamandla abantu bazophila ngegama likaKristu Jesu waseNazaretha. Uma kukhona wena Baba wethu onamandla ababanjwe ngamadimoni bayakhululwa ngegama likaKristu Jesu waseNazaretha. Siyabonga moyingcwele okungenzeka abantwini kuwe malusuwethemba lethu kuyenzeka. Khafi ingxaki yakho ikhafe ngomlilo Nkulunkulu wethu onamandla onke. Isamile ikhava ikhonza ibandla lakho ngegama likaKristu Jesu, ngegama likaKristu Jesu, ngegama likaKristu Jesu waseNazaretha. Mokorokose yakatapela yakatapapa yakatakasete. In the name of Jesus. Yes Lord. In the name of Jesus. Kululumlila ulandau. Yes Lord. Oh Rabababa Sake. In the name of Jesus. Mokotakaka. In the name of Jesus. Yes Lord. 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 Kota papa bayeka. Yokotokoseke. In the name of Jesus. Yes Lord. Yes Lord. Yes Lord. Oh mama kata kasakala kaseke. Yokoto papa bayenda. Urekete pepele kaseka. Yokota papa la kaseke. Yakata kasakala baba basika. In the name of Jesus. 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 I have a victory when we call to the name of Jesus. Oh yes Lord. No spirit can manage to stand before us. In the name of Jesus. Yes Lord. Yes Lord. Yes Lord. Cover yourself and Heavenly Father. Mokotoko khuluma ngathi uyaqala namhlanje. Izwi lakho Baba wethu onamandla liphilile liyadala. Khatha Baba bayende. In Jesus name. Yes Lord. Yes Lord. Makataka. Sibobo kotaka. Ah. Yeah, kasika. Hallelujah. Hallelujah. Ah. Oh, Jesus. Oh. Hallelujah. Oh. Thank you, Jesus. Jesus, yes Lord. Thank you, Jesus. Jesus, yes Lord. Thank you, Lord. Kotakala baba baba yenda lele bebe yenda. Ah, mama kala kasokolo kosa. Ah, we can feel your presence, Heavenly Father. Yes. Uma kukhona wena. Yes. Kukhona breakthrough yethu. Uma kukhona wena. Kukhona imbiliso yettu. Yes Lord. Yes Lord. Parakaseke. Thank you Lord. Thank you Lord. Thank you Lord. Thank you Lord. Ah. Jesus, yes Lord. Thank you Lord. Thank you Lord. Oh Mama Kase. Ah, yes Lord.
Thank you, Lord. There is something in the spiritual realm. Onendlebe kamoya uyezwa something. Jesus. Siya connecta manje. Jesus Christ. Holy Ghost. Bamsanda saka. We welcome you. Speaking Spirit. Besides you, we cannot do anything. Uto Davide, ungangamuki umoya wakho ongcwele. Atu Davide, do not banish me from your presence. Ingakho moya ingcwele atu Martha no Maria Nkosi ubukhona. Ngoba ubukho bakho makes a difference. Tonight I don't want big words to sway this congregation, but Heavenly Father, I only ask for your anointing, the anointing that breaks the yoke of the devil, in the name of Jesus. In the name of Jesus. Devil, your place is under our feet. We are trampling upon you right now. Again, and welcome the Holy Spirit. Oh, welcome him. Jesus. Welcome him. Altelebans, oh Kamosh. Kamos Santa. Rekamushanta. Just want to. Can you kiss us and romance us tonight? Kiss us, Holy Spirit. Romance us. Oh, Jesus. Swat award. Spat apart. Umuntu methintwa iphathwa ezakhe izandla. Ayifani neromance asemhlabeni, yakhe romance is divine. Eyakhe ayivusa inkanuko. God letter revelations and visions. Makamos. Skanda kamushiant. Reba kamushant. Ah, my God. We decrease, we let you increase. It's not about us, it's about you. In the name of Jesus. Kunamaketanga qashukayo kwelikamoya. Amaketanga obumnyama, amaketanga ezifo, amaketanga obuthakathi. Ayakasuka njengamanje ngegama likaJesu, ngegama likaJesu, ngegama likaJesu. Jesus. Hallelujah. Jesus, Jesus. And that is the reason I sing and I shout for Jesus came down and he lifted. Ninxolela ngikwazi ukushumayela ingamantiswanga inhliziyo yami ngeworship. Ingoba mina ngiphendukanga ngibizelwa ngealtar call wahlabelela indoda yaworshipha ngisekhaya ngilalela ibhola amabhakabhaka isonto lakithi engangena kulo lalu next door nasekhaya. And that is the reason I sing and I shout. Oh, Jesus came down and he lifted me. And that is the reason. And that is I sing. Yeah. And I shout. Oh Jesus.
Nkosi yami. I see. Oh Jesus. Simshayela izandla bese sihlala phansi. Khamusi. Thank you, Jesus. Ruth chapter 1. Ruth chapter 1. Jesus. Jesus, Lord Jesus,
Jesus, Jesus. I love you, Jesus. I really love you, Jesus. I lay my life on you. Lord Jesus, I really love you, Lord. I really love you, my God. Lord Jesus, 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 Jesus. Yazi ngizwe iphunga likaNkulunkulu la endlini. Nkosi yami. Khona abantu abangenawo amakhala kamoya kodwa ngizwe iphunga likaNkulunkulu. Thandaza. Hallelujah. Baba siyabonga uNkulunkulu wathu mnini mandla wonke kuphila kwethu. Almighty Jesus. Baba siyabonga ukuthi ukhona uphakathi kwethu. Hallelujah. Hallelujah. Baba siyawashwa amandla, my God. Baba siyabusha ubukhona bakho ukuthi uNkulunkulu akhona. Hallelujah. Moyingcwele. Baba ngosiyamukela siyabonga izwi lakho lingamandla phila ukuba sihambe ngalo. Baba sihambe ngalo. Baba sihambe ngalo kuze kufike ekupheleni kwayisuku sethu la isabta yokugcina. uNkulunkulu wathi valwa. Siyabonga uNkulunkulu wathi inceke yakhe isamile. Baba qhubeka ukhona moyingcwele uyichabile. Ngegama likaJesu waseNazaretha umhlengi wethu. Jesus. Hallelujah. Again it amen etendeni. Andibulise. Ningixolele sengidlala khona amaXhosa. Angibingelele egameni likaJesu. Uqala ngibingelele men and women of God abafundisa abanye balapha phansi. Ngicela nisho amen bashayela izandla kakhulu. Ake nisho amen omkhulu. Ake ngibulise zonke izitha zika Satan. Uma umuntu onankulu uyisitha sa Satan, cela ume ngenyawo and shout hallelujah. Lo hlezi phansi uchomi ka Satan. Ngithi izitha zika Satan azime ngenyawo. Shout glory to Jesus. Glory to Jesus. Shout hallelujah. Hallelujah. There is power in the name of Jesus. zishayela izandla buso hlala phansi. Angibingelele i-team yami eGod's Army. Ngicela nayo inishayela izandla. Ngibingelele my wife. Umfundisi. Sobabili sabafundisi. Senior pastor webandla lami eliseClermont. My precious gift from God. Oh Jesus. Manibona itsuna abantu bethi itsuna miyavuda. The secret of any successful man is behind the woman. And the secret of any successful woman is behind the husband. Angembonge uNkulunkulu ngaye, she's a prophetess. Ngamprofeta. Sasingena ngithi 99 or 2000 ngathi that says the Lord when we are the mother of many nations. Mhlambe sesizokugcina eBlackers because ishedule yethu uNkulunkulu akunikeze yona. Uthe my son awayithinti Africa.
It's a pity ngoba kuwe itende lethu i-decoration yethu ne-banner yethu. Tina asitargetile South Africa. Sitargete i-continent of Africa. Prophetically, imvuselelo yokugcina ayizuba se-America njengoba nisanganiswa ama-Americans. Njenganize nikopele nezinto nezitayela zama-Americans. Nize nikopele nane-style of singing niyilethelana niyoba nini yourselves. uNkulunkulu akanawo ama-copycats, unama-originals. Into ehlupha abantu abamnyama into mayenziwa i-America bacinga uba i-right. Kanti nabo umoya ingcwele uthe prophesy my son kuyiphasika. Then I said, I see a victorious church. Come 2010, the Church of Jesus at the moment is wearing a wretched clothing. Imarivi ngubo ekunxitywe ibandla. Ngoba ibandla fanga belinxiba the white gown. Kodwa manje likwi ICU, intensive care unit, instead libe kwi labor ward liyozala. You don't know. Zoshumela namhlanje ngesithathu ethi overcoming your midnight hour. Overcoming your midnight hour. Overcoming your midnight hour. Yonke into ikwi midnight. Siphakathi kobusuku. Oh my God. Lena akayizukushayisa izandla. Ahlwena ama message khona itazayo. And umoya ingcwele uthi he is raising an army of these last days. Zale end time revival. Unfortunately futhi ayiqale Europe le end time revival. When ucabanga ukuthi yini enza ukuthi i-World Cup ilethwe la akuyona iMadiba Magic. No. Yahluleka iMadiba Magic ukuletha i-Olympics ka-2004. Uma kwakuyimadi yayine power iMadiba Magic eyizoyiletha ama-Olympics. Kodwa thina esingama gatekeepers. Thina esingama watchmen. I-watchman ayihlali ku-ground floor, ihlala pha kwi-tower ukuze ikwazi ukuhloba ilunguze isithe esizayo esizohlasela iwonishe lapho ukuthi get ready, the enemy is attacking. Ashone ama-watchmen, intercessors, prophets and prophetess abazoti, thus says the Lord. Ibandla selishunyele zonke intshumayelo ezinkulu eziklitazayo. Lezi intshumayelo zikitaza ibandla kodwa aziyakhi character. Sinebandla eli-gifted minus character. Sinebandla elikwazi ukwenza izinto nge-order. But there is no presence of God. Sometimes, you are not a preacher. You will prophesy when you stand before the people. Beke eceleni, okade uprepare. Ingxaki kaThixo ukuthi ibandla lifana nezwe. Nezwe lifana nebandla. Awukho umahluko. Mofuna onke amanyala enziwe emhlabeni uzowafica phakathi ebandleni. Mofuna igebengu ezinkulu uzozifica phakathi ebandleni. Mofuna ama-divorces amaningi banesibindi laba badivorce futhi baqhube bathathe la phakathi. Fanele shumayele Chesterville
Funa sishumayele Chesterville izinqa zikaSathane iklebhuke. And the devil is going to pay 7 times. Mina I'm not joking, mhlawumbe ngathi ngiyahlekisa. USathane mayekushaya akadlali nama ngimdlalisi. Ngoba mengi-attacker ungi-attacker nyani. Akadlali ngami. Nami nganquma ngathi Sathane, as long mina ngisaphila futhi mina ngiye engcwabeni. Bakhona abantu okufanele baye engcwabeni. Hayi wena. Mina khona abantu abalaba ngibuka ngamehla abangayi engcwabeni. Ukuthi abakazi discover ukuthi bahobani. Engathi ngeke lokhu ubeka izandla hosithole. Ulokhu ufuna ukubeka izandla hosithole kanti lento la ikuwe. Yabona njengoba ngihlezi la Simile, ngibheka abantu abazogoqa iAfrika. Ngibuka abantu abanye bazonyasa umhlaba. Ngibona uJoyce Meyer, Wayinita bala eSouth Africa. Abazotena this country upside down. Njengoba uhlezi phansi wena uBenny Hinn, uDD Jakes, kodwa ungayimkopeli. Hamba ngalamandla onawo. Hamba ngalamandla onawo. Umsindise uIsrael. Inkinga yakho ufuna ukufana nabanye abantu. Inkinga yakho ubothi ufuna ukushumayela ngendlela ezokwamukeleka. Mawufuna ukuthandwa abantu uzolahla uJehova. Kunamadoda engwaziyo mina agcotshiwe abehamba noJehova, abona iCrowd, abuka izishumi, abuka amapledge. Uthani tsu. You see, ngobona amadimoni esurround impilo yakho, ehlasela left and right. Bona onke amandla bomnyama uSathane uthi ushona ka left, amandla bomnyama shona ka right. Uyaphambili, amandla bomnyama akuzungezile. Emsebenzini bamelene nawe, ekhaya, esontweni, emphakathini bamelene nawe. Don't worry. Don't be discouraged. Lift up your head. Lift up your head. Ngoba la madimoni noSathane njengoba ezohlasela impilo yakho baye emazulwini, bayoqoba balunguza, babona iphasela enegama lakho nesibongo neaddress yakho iza kuwe, bazama indlela yokuvimba iphasela, yokuvimba igift yakho ezayivela emazulwini. Njengoba sekumnyama kakhulu, your breakthrough is coming. Your breakthrough is coming. Your breakthrough is coming. Jesus. Satan does not chase empty vessels. Ungakhathazeki. Ungakhathazeki mawubona abanye bephumelela udelay. Return away. Return away. Shumayela ebusuku. Malibonke igama lenkosi. Mina ngiwarishi mangibona umuntu ephumelela. Ngoba yile ngizoyisho. Qobo lethu alifani. Kathana ungathini uqobo lethu njani? Umuntu mayemithi uthatha 9 months abelethe. Inja ithatha 6 months. Ikati lithatha 3 months izala. Inkukhu
ithatha 21 days. Kodwa indlovu, elephant, ithatha 2 years. Why? When ungazifika uzamitha umuntu omunye aphinda amithe. Hathi indlovu sakhulelwe namanje. Ithi nje kade ngangimitha. Wena namanje akakazali, iabnormal, ayiphilanga lento. Ithuleli indlovu. Ngoba njengoba ithatha 2 years, kusho into enkulu eyithwele. Nengane ezoyizala ayilingane uzozala into enkulu. Ungabona izinto zakho idelaya. It means greater things are coming to you. Greater is the anointing that is coming. Hallelujah. Futhi nabe ngakuhlaseli, you are useless. Resign ubuyele emsebenzini. Mawuhamba noJesu awuzuthukwa abahedeni, uzothukwa yibo labo shumela nabo. Uzothukwa yibo labo shumela nabo. Wena ubani uJesu bamthuka. Benze Hollywood ifilm ethi Jesus a superstar. Umnamba bani? Bathi wejola no Maria Magdalene uJesu. Wena unamba abantu abangazokuthuka. Uma bathuka uJesu bazokuyekelani wena? Ethi iBhayibheli uma benithuka bekhuluma konke okubi ngani, jabulani nithokoze ngoba umvuzo wenu mukhulu ezulwini. Bayekele bakuthuke, izinja zikhonkotha imoto ehambayo, zikhonkotha imoto ehambayo. Elisha, cela noma intoni ngakasuswa kuwe. Let your portion, your spirit be doubled upon me. Oh, Elisha, ngiyakuzwa nokho elinto elikhuni. Elinto elikhuni. Baningi abantu abenza lento engiyenzayo, ababeka amatende babukela kimi, but benza njengo NJ. Kodwa, are you prepared to take ama stones and the rocks usathana ngishanga kuluthi babusole ngicela ugcobo liphezulu kwakho libe kimi? Are you prepared, my son, to pay the price I'm paying? Ubona izinto zikuhlasela nje ingoba nento ephezulu kwakho inkulu. Nezilinge ezoza kuwe zinkulu, nabazokuhlasela abakhulu. Awuzuhlaselwa abancane. USamson kweza the chief of the Philistines, akuzanga the ordinary Philistines, kweza amakhosi amaFilisti. Now uphethe into enzima, wena uphethe into ebukhuni. Into oyiphethe iphathisa uSathane nesisu. Into oyiphethe yenza amadimoni angqangazele. Into oyiphethe yenza abazalwane bathi uyokuwa nini lo, si celebrate ngaye. Ngoba nama anointing are operator in different levels ethu. We can be all anointed but in different levels. We can be all blessed but in different levels of blessings. Siyami ikrekile noke ngiyithambisa ngamanzi njengoba ngashumyanga nje. Mighty God, ngifuna sibheke lana just few verses, kodwa bengithanda ngoba abanye abantu abaliphatha iBhayibheli. Awufunde lapha from verse 1 Ruth chapter 1. Oh, bring out verse isusele le monitor. Sifunela indawo kusasa. Ruth chapter 1 verse 1. Verse 1. Kwathi emihleni abahlulela ngayo abahluleli
Kwaba khona indlala ezweni. Umuntu othile waseBethlehem eJuda waya ukuyohlala ezweni lakwaMowabi, yena nomkakhe namadodana akhe amabili. Verse 2. Igama lalowo muntu lalingu-Elimeleki, igama lomkakhe lalinguNaomi. Amagama amadodana akhe amabili ayengoMahaloni noKiliyoni, babengama-Efratha aseBethlehem eJuda. Bafika ezweni lakwaMowabi bahlala khona. Verse 3. U-Elimeleki umyeni kaNaomi wafa, kepha yena wasala namadodana akhe amabili. Verse 4. Azithathela abafazi kwabesifazane bakwaMowabi. Igama lomunye lalingu-Opha, igama lomunye lalinguRuth. Bahlala khona kwangathi iminyaka 10. Verse 5. uMahaloni noKiliyoni bafa bobabili. Owesifazane washiywa ke ngabantwana bakhe ababili nangumyeni wakhe. Verse 6. Verse 6. Verse 6. Wayesesuka nawomolokazana bakhe ukuba abuye ezweni lakwaMowabi, ngokuba wayezwile ezweni lakwaMowabi ukuthi uJehova uhambele abantu bakhe ukuba abaphe ukudla. Verse 10. Verse 10. Bathi kuye, hayi, kepha sobuyela nawe kubantu bakini. 11. Verse 11. Wayesethi uNaomi, buyani madodakazi ami, nohambelani nami na? Ngisenamadodana ezibililini zami. 14. Verse 14. Badazuluka baphinda bakhala. U-Opha wamanga uninazala, kepha uRuth wanamathela kuye. Wanamathela kuye. Verse 18. Verse 15. Verse 15. Wathi, bheka umnakwenu usebuyele kwabakubo nakuNkulunkulu wakhe. Buya nawe umlandele umnakwenu. Verse 18. Esebonile ukuthi uzimisele ukuhamba naye, wayeka ukukhuluma kuye. Bega. Verse 19. That's 16. Verse 16. Kepha uRuth wathi, ungangincengi ukuba ngikushiye ngibuye ngingakulandeli, ngokuba lapho uya khona ngiyakuya khona nami, nalapho uhlala khona ngiyakuhlala khona nami. Abantu bakho bayakuba ngabantu bami, uNkulunkulu wakho abe nguNkulunkulu wami. Verse 17. Lapho ufela khona ngiyakufela khona nami, ngimpelwe khona. uJehova akenze njalo kimi, anezele futhi, ngokuba ngukufa kuphela okuyakusahlukanisa. Verse 18. Okay. Azwala amabhayibheli ethu. Noma mhlambe ngiyayithanda leka 16 ethi entreat me not to leave you. Ungancengi. Ngoba abazalwane bayathanda ukuncengwa kulezi insuku. Nabenza into ngathi bayenzela umuntu. Funa ukukhuluma kafishane namhlanje. Overcoming your midnight hour. Phakathi kobusuku inhliziyo yami idangele vuka uthandaze uthandaze phakathi kobusuku inhliziyo yami idangele ke babizwi lakho liphefumulelwe nguwe labhalwa ngabalobi. Ngoba ke lelizwi uvula indlebe zabantwana bakho, onke amadimoni okukhathala okuthongo Rosette, James, Alice, ngibafaka uZankosi, oYagogo, yonke inhlobo yamadimoni ngwa-destroyer in units, in tens, in hundreds, in thousands, in millions, in billions, in trillions, in zillions. Ngiyandestroya ke amadimoni
engantshontsha le message. In the name of Jesus, I plead the blood of Jesus upon the lives of these people. In Jesus' name. Ibandla lithi amen. Siyayazi ke sonke indaba ukuthi ngithe ngiyiqala eqaleni ukuze ngathi mangiyiqalayo lapha khona abanye abantu abangalifundi iBhayibheli. Khona abantu abangazi ukuthi kwenzakalani. Ngoba ngizokhuluma ngabantu abawu2 namhlanje. Ngizokhuluma ngoRuth noNaomi. Kodwa iBhayibheli bale babaningi. Well, ukuba bengithanda bengizoqala from verse 1. eBethlehem Juda. Igama elithi Bethlehem Juda lisho house of bread. Umzi wesinkwa. Igama elithi Juda praise. Okusho ukuthi la ekhaya khona isinkwa. Kuyadunyiswa. Masikhona isinkwa indumiso ayipheli. Siyeke bazalwane ngoba ngifuna ukudiverta kwi-message yami. Ngoba sekukhona amabandla sekuyihistory ukuthi kwakukhona isinkwa. Sekuyihistory ukuthi la kuleli bandla kwakukhona isinkwa simele the word of God. Uthi uJesu mina ngiyisinkwa esehle sivele ezulwini. Okhokho beni badla imane ehlane bafa. Kodwa odla lesi sinkwa uyophila naphakade. Amabandleni amaningi isinkwa siphelile. Ngokuphela kwesinkwa nendumiso icimile. Nepraise icimile. Maka kwaphela isinkwa kuqala indaba. Make kwaphela isinkwa kuqala ukusplita kwebandla. Make kwaphela isinkwa kukhonjwana ngemino emehlweni. Once sasuke ezwini uSathane uthatha over ngoba impumelelo yethu ayikho kwenye indawo isezwini likaNkulunkulu. Ake nithi amen etendeni. Ilona elihlanganisile. Ake nithi amen. You see, each and every country lunohlobo lokudla kwalo. eAsia yi-rice. eSouth Africa, eAfrica uputu nomngqushi kudla kwakhona. Kodwa kwaIsrael ukudla okungasali isinkwa nosawoti. Noma behleze etafuleni bexoxa bengadli lutho, faka ukuthi make sure usawoti uphakathi kwabo. Masiyeke ke lokho sobe siqhazekela ilanga. Ngifuna ukudiverta ezinye izinto sobe sizidle ngelinye ilanga. Isinkwa ukudla kwenkathi sibreaka ngakho ibreakfast. Ikona kudla kuphela okuresearchwe odokotela ongaphathisani nesifo. Inyama mawuyidla kunikeza igout. Mawuyidla kakhulu iphathisa negout. Kodwa sikho isifo sesinkwa. Ingakho ethi uNkulunkulu Joshua ubo meditator ngalesi sinkwa. Lencwadi ngamanye amazwi lesi sinkwa asingasuki emlonyeni wakho wozindla ngaso ubusuku nemini. Ingakho sabona uDavid mawungakasidli siyakuphingisa. Mhlazana ephingeni nomfazi kaUriya ephenduka kuPsalms 51 ethi dala inhliziyo ehlanzekileyo athi ungangamuka umoya wakho ingcwele. Usethi kuPsalms enhlizweni yami ngifihlile isinkwa izwi lakho. Wayibona imfihlo ukuthi mawufihla isinkwa wasidla isinkwa. Ithi ngoba Ezekiel chapter 3, hey son of man, idla lomqulo. Asiyeke ngicela manje ngalokho kuphakama abantu niphazamisa uThixo. Yazi khona abantu engibabona bephuma enkonzweni before time.
abanye bahlangane negebengu zibabulala abanye zibatsotsa zibagebenge musukushiya ipresence kaNkulunkulu angithi uyahlala kwe makuhlangana ama comrades udlala ushiswe ilanga why manje ungahlali manzami bambake ngiyabonga abafundisi bazame ngepulpit okay angiyisebenzise siyeke bazalwane ngendaba zendlala bengashumela intshumayelo enamandla ukuthi kwaba khona indlala angikho lapho namhlanje kodwa ngicela sibheke le family esuka kwi-presence of God ehlela kwaMoab izwe lavela ngeincest ngamanyala ukuthi amadodakazi alale noyise kuthiwa yi-incest adakisa uyise aselala naye ngifuna sibheke everything on earth njengamanje ikwi midnight hour umnotho midnight hour economic recession socially midnight hour imshado midnight hour abazalwane midnight hour nebandla midnight hour lesisikhathi isikhathi elibhala khona iwashi lithi 00.00 sambe manje ngifuna ukushuma midnight hour what does it mean it's where every day ends and a new day begins samba ngenxa yesikhathi njengoba kulesine namhlanje 12 o'clock midnight izobigoqwa iThursday singena kwiFriday new day usebusuku encwadini kaGenesis ngithi chapter 12 uNkulunkulu wathi at midnight ngizofika ngizobulala onke amazibulo aseGibhithe nama devil worshipper thina siwabambayo ahlangana aphume emzimbeni ngo midnight ahambe midnight ziyaphela inkanyezi kusale yodwa kuthiwa yikhwezi midnight uyalala ngiyalala nomfazi wami mamngafika ubuthongo akekho lalela omunye uziphilela wena shut up uzolimala mfana wami ubajwayela abafundisi ngihamba nomunye uNkulunkulu ungahleki mangahlekisi omunye umfana lentuzuma wenza kanje ngathula ngamkhuza washawa imoto efana wafa same time bazoba mfana wami khona amadoda ahamba eceleni kwami angihamba ngedwa manje angithumanga ngithunyiwe angiyibizanga ngibiziwe midnight hour phakathi kwamabili no Samson lithi iBhayibheli phakathi kwamabili wazimbula ama gates bemvalele kukabili when midnight hour comes there are two doors sesiyadla ke manje when midnight hour comes there are two doors the door of yesterday and the door of a new day. It is not you who opens the door of a new day. It is opened by God. But it is your responsibility when you enter into a new day. Vala umnyango wayizolo. Jesus. Ay. A missed call. It's a missed call. Missed call. Missed call. Samba. And
God does not permit you to bring the old things of yesterday into the new door. Lalela, izolo bekuyizolo. Fena uvale umnyango uthi cross over to the new door. Ayivulanga wena, uThixo oyivulayo. Akuyona imisebenzi yomuntu. Oh, abangizwa madoda. Oh, khona la siyakhona. You see, singaba ne-ATM card sonke. Kodwa mawuyoswipe uza kuthi kwenzeka i-transaction. Kodwa wazi awukwazi ukubona. Awuboni ngoba lento iyafihlwa. Wena ubona ngoba sekuphuma islip nemali la yale transaction oyenza kuxhumana online. Noma ngathi uyokhipha eNetbank kodwa ibank lakho iAbsa. Kodwa ngoba kune connection ngenkathi uswipe kunezinto ezireleaswayo wena uyithole. Kunabanye abathi baswipe kanti ikhadi alivumi. Bahlabelela kanye nathi basindiswe njenganathi. Kodwa ingxaki yabo nabethi bayaswipe ayenzeki transaction. Samba. Give me 10-15 minutes. uNkulunkulu one-authority mayekhipha la. Lalela noma bengakuvalela. Yake yamfikela uJoseph midnight hour. Yamfikela eseGibhithe. Kwathula lenomfazi kaPotifar engalalanga nabo umfake ejele. Kodwa akangacomplaina, akangakhalaza. Walindela isikhathi sokuthi uNkulunkulu avule umnyango wesibili. Wahlala walindela isikhathi until his midnight hour came and God opened a new door. Wathi cross over wayongena ohlala kuyithrone kuba uprime minister. Lalela amadoda eMaus. Oh kamoshi. Amadoda eMaus ahamba yaxoxa ayefikele midnight hour. Uzazi indaba enkulu kangaka ukuthi uJesu ebesithemba ngaye uzosikhulula ubulewe usengcwabeni kanti ababoni ukuthi indoda le abakhuluma ngayo ihamba nabo. Basho ukuthi bakwi midnight hour. Awazwe indaba enkulu kangaka. Uyazi inkinga abanye yona ngomngcwele khuluma bathi nabedlula hlala phansi nabephuma kulomnyango bangcwabe kanye noNkulunkulu. Midnight hour. Asibeke. Nangu sibona abantu ababili. Naomi uRuth. Bobabili kune common denominator. Bafelwe. Bafelwe amadoda. Bafelwe. Kodwa inkinga yabo omunye ungcwabile in the physical akangangcwaba in the spiritual. It's a miscall. Ishukuthini kunabazalwane abathi noma uNkulunkulu eba-introduce osukwini olusha bangena nebitterness yayizolo, bangena nama-heads ayizolo, bangena nezilonda zayizolo, bangena osukwini olusha abakwazi ukubona amandla kaNkulunkulu osukwini olusha ngoba abawuvalanga umnyango, baphuma uvulekile, zabalandela lezinto, zangena nabo emnyangweni omusha ovule uNkulunkulu.
Asibeke. Ubaba wami wangiphika. Wangishiya in 6 months. Khona ngikhuluma naye namhlanje. Oh, khona ezinye izinto moya ngcwele. Ngisedlangana leni la, ufike ngayichaza. Ngowe-6, the last born. My sons, madodana kamama. Bengishiya ubaba. Ngaba imama's boy. Angilazi uthando likaBaba. Oh my God. Ngakhula. Ngikhuliswa umama. Edayisa isiqatha noGavin. Esebenza emajaldini koGilits naseKloof. Jesus Christ my God. Kodwa umama wangibamba. Akangangikhushula. Akangangidela. Hamba nami. Eyisichaza engakwazi ukubhala u-A. Wangikhulisa. Kanti ukhulisa that tsunami. The man of God. Mangkhula leli khaya bangibisa ngevezandlebe. Oh my God. Mangkhula la. Hey wena vezandlebe. Kamoshi kalababa santa. Murakamoshanta. Ngilala ngadlile. Kufika sebeqedile nokudla. Oh my God. Ngiyabiza ukuhamba noNkulunkulu. There are premiums you pay mawufuna uqobo nenkasimulo. Khula kabuhlungu ngingayigqoki icathulo kunongqweqane ngaze ngaba namantsentse. But the hand of God sasiphezu kwami mina ngingasiboni ngoba ngangasindiswa. Siyeke my God. Bangishaye ngangidayisa uphutha munye ngihlala eMalikazi duzo semlazi kwayo. Ngidayisa ufish umjondolo wonke kubhrukwe linye ku-under nyinye ku-shirt linye nasesikoleni ngifunda standard 6 ngiya ngigqokela lize lihlebhukile ibhlukwe la kodwa into engimangalisa ngangibright esikoleni. Mhlambe njoba ngishumayela kanje nawe uzalwe ngaphandle. Nawe you have been rejected. Nawe unikezwa amagama. Kodwa into ezokwenza uhambe noNkulunkulu ukuthi mesevula olunye uqanga umnyango. Vala lolo le rejection. Vala lolo le bitterness. Mama wami washo ngiyazwa yimi washonela ezandleni zami ngiyomfica ekhaya ezolweni. Angiyeke lento. uNkulunkulu ezovusa ilida akayikhulisi phakathi komhlane nembeleko. Ekhaya ngangihamba ngoqoqa ubulongwe kuseni emzini khona umuso ukuthiwa kamkhize ngokukho ubulongwe ngisinda ngabo ngisinda ekhona amantombazane ngoba bafuna ukuthi angenise ilobolo ngishawa njengesigqila.
ngizama ngivala namhlanje ngisaqala ukushumela. But ngangifuna ukubona ubaba wami ngamaso. uNkulunkulu mhlazane ngisiza. Wathi uthi umthandazo baba wethu osezulwini. Bla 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 mangcolisa igama lakho. Bla bla usixolele izono zethu njengoba nathi sibaxolela abasonayo. Inkinga kunabantu abangavumi ukuxolela bangena eminyangweni omusha namagrudge. Le message ayisizo zokushayisa izandla. Overcoming your midnight hour. Njengoba ngishumayela, everybody is confused. The government is at the midnight hour. The world is at the midnight hour. Abazalwane abasazi bazophephela kuphi. Jesus. Asamba. Ube ngixoxele indaba. Wathi umoya ingcwele ngaba ukho emhlabeni ukuba ubaba wakho akakhiphanga ama sperm cells washiya kuma wakho. Noma ngathi ubaba wakho isidakwa, noma ngathi akakondlanga, noma ngathi owakuphika, mxolele. Bethi uma umxolele bese uyamthanda ngoba nje ukhona uyi product yakhe. Bamba. uNaomi uRuth sesiyavala bobabili bangama widows. Bobabili bezobhlungu bokushiwa indoda. Inkinga ukuthi indlela aba reacta ngayo ayifani. uRuth uthe mengcaba umyeni wakhe wayomngcaba nakwelika moya wavala umnyango. Wasevula umnyango wangena lo vulo uNkulunkulu ethi nako ngizwile ukuthi isinkwa sibuyile. Bantu abamsalani la sengibuyele ekhaya. Noma sengimdala noma nganizala amadodana anikwazi ukwalinda azakhule. Ngiyanishiya. Kodwa uOpa lithi iBhayibheli bobabili bakhala badazuluka. Lo wabuyela emuva ezweni lakubo. Ngoba khona abantu abeza kwi-altar call ucathi bayasindiswa bakhale njengabonke abantu kodwa nabephuma babuyele emanyaleni abo. Nabephuma lababuyele emadodeni naseyintombini zabo bengasithathanga. Ingakho lithi iBhayibheli ofihla isono sakhe akayiphumelela kodwa uma sizivuma 2 sizishiye. Lo beka manje ngiyavala wangcwaba indoda namadodana wasengcwaba noNkulunkulu. Lo wangcwaba indoda yakhe kodwa uNkulunkulu wamenza wahlala kwi-throne yakhe. Wambeka esihlalweni sakhe. Noma ngathiwa ziyakubetha ziyakushaya, never blame God. Abanye bathi where is God? God is today. God is now. Noma ngenzakalani, never doubt God. Lo wangcwaba nekalika moya. Khona abantu lana abasho ngomlomo kodwa kuyi yesterday labo isaphila. And what perish uNkulunkulu. Don't bury God. Bury the things of yesterday but not God. Ungamngcwaba uNkulunkulu. Overcoming. Njengoba ngikhuluma nawe imoto yakho iyadliwa. Midnight hour. Njengoba ngikhuluma nawe uthola incwadi ukuthi umuzi wakho uyarepossess. Midnight hour. Njengoba ngikhuluma nawe
bakunikeze inotice ka 7 days, otherwise uye enkantolo midnight hour. Midnight hour. Nalabafundi basemaOsi uJesu basamfaka engcwabeni, abazi ukuthi uvukile. Inkinga yethu sisamfaka engcwabeni. Bamba ake sivale ngalokho. Mbili iminyango. Usethu Ruth Naomi ungancengi la uyakhona mama, ngiyakhona la uyohlala khona, uyohlala. Abantu bakho kuzoba abantu bami, uNkulunkulu wakho kuzoba uNkulunkulu wami. Lisho ukuthini egama ethi uNkulunkulu? NgeSebhere kusho ukuthi indlela eniweshipa ngayo uNkulunkulu uzongifundisa Naomi ngoba mina ngokwaMowabi. Yani mina inkinga yethu noma uNkulunkulu esenzela izinto ezintsha, uthi uPaul kunye ngikwenzayo ngiyakhohlwa ongasemuva. Athi Jeremiah 29 verse 11, for the thoughts I have the thoughts not to harm you but to prosper you. Njengoba ngikuvulele lo mnyango omusha, ngineyingcinga, nginemcabango emihle ngawe, okwakho ukuthi uvale, ukuthi kwenzekeleni. Don't worry, you will never bring the yesterday, but you can bring the tomorrow. You will never change your yesterday, but you can change your tomorrow. Wambamba ngesandla, wathi ungancengi, hamba la uyakhona, ngiyakhona. Wathi step out, wawuvala umnyango omdala. Bazalwane, sisindiswa impela, kodwa inkinga yethu uyakholwa yena but you see, we inhale oxygen, we exhale carbon dioxide. Isikhathi si-inhaler sifaka ukuphila, isikhathi si-exhaler siyaxolela. Khona amakholwa la endlini angawuvalanga umnyango woxolela. Khona abazalwane abala endlini walahlwa abazali, omunye waphikwa, omunye akondliwanga. Uthi mama mina ngizonamathela kubaba ngimazi. Ongaxoleli uzongena kuliphi izulu. Bambani, there is your midnight hour. Iza ngendlela ngithe ngishumela kaMahlobo. uNkulunkulu in fact ukhulume nami ngoMay ngangise eKokstad uthi my son, tell the church that the devil is going to bring persecution. Wathi le persecution ukushushiswa akukona ukuthi bazobulawa enyameni, kunezinto ezibhlungu ezizokwehlela abazalwane, abanye financial, abanye spiritual, abanye physical, abanye bazohlela, abanye emshadweni bazohlaseleka. And this persecution is going to prolong. Izodonza. Mangasubheke njengamanje sikwi midnight hour. Ibandla lilahlekelwa amandla. Nomnotho ulahlekelwa amandla. Amazwe ayikhondla alahlekelwe ezomnotho zamandla. Emshadweni ulahleka amandla. Ebandleni bazondana bekhonze ebandleni elilodwa. Abanye bazondana ngoba omunye ukhonza kwelinye ibandla, endethi amabandla ashumela insindiso, kodwa for the fact ukuthi akakhonza kwelakhe ibandla bayazondana bakhombana ngeminwe. Do you know ukuthi obani abahleba ngawe kakhulu abazalwane?
amadoda awu4 ayenobulephero athi sihlale la size sife sibulawa indlala. Let's shut the door of yesterday. Ngcono siyobulawa izitha sife siye enkanjeni. Kulendlala amadoda bavala umnyango bangena komusha. Abantu abanoxhoko kusuke kudleke nemino yabo nezandla kodwa ngenkathi benyathela God amplified their footsteps kwaba ngathi kuzimpe enkulu ngoba bathatha isinqumo sokuhamba bangene in the new door. Impi yezitha yezwa ngathi kuza umdumo omkhulu wamasosha kanti abantu abawu4 bangena eminyangweni ovula uNkulunkulu. Athi ngilaya ngitshela usuba nje oyikweleta isikhathi eside sebehlebe ngawo wahlupheka isikhathi eside kunezinto ezicela uNkulunkulu azangenzeka kodwa khona umnyango sikwe midnight hour vala lo mdala ungene kulomusha ungangeni nezinto zazizolo. uRuth mefika efika noNaomi wasangana umuzi wonke wathi nangu uNaomi basangana wathi Naomi ningangibizi ngoNaomi ngibizeni ngoMara ngoba usabiza ngezinto zayizolo igama lithi Mara lisho bitterness. Wathi ningangibizi noma uNkulunkulu embuyisele endaweni yakhe kodwa khona abantu abangayi accept i-restoration. Wanyakaza umuzi uyaziwa lona wathi grab the opportunity wathi angahlali ake ngensimini ngiyokhothoza mayekhothoza kanti kukhothoza umfelokazi 2 kukhothaza inja. Mephibosheth wozohlala etafuleni umnyango enguvulayo noma ulunyonga ozohlala etafuleni inje fileyo njenganami yes kodwa sengivula umnyango omusha khona abantu abazomangala njengoba bekubukela phansi bagcina uhlupheka bagcina uphansi bagcina ungenalo uqobo kodwa namhlanje njengofika kwi00.00 ungena in the new day kodwa ungena ngokuvulelwa uNkulunkulu uyovala lo mnyango. Akenithi amen. Akenithi amen. Sengivala makufika midnight hour ayimnandanga. Makufika midnight hour akumnandi. Ngibuze wonke umuntu ohamba noNkulunkulu ukuthi mefikelwa lalelani lithi iBhayibheli uPaulos noSila babeshayiwe beboshiwe izandla nenyawo bafika kwi-midnight hour kodwa abazange bakhalaze abangacomplaina instead bamdumisa. Ngenkathi bemdumisa lithi iBhayibheli izulu liyisihlalo sobukhosi umhlaba uyisenabelo sezinyawo. Ngenkathi behlabelela ngathi babethi we give you all the glory. We worship you, my Lord. Jesus. You are worthy to be. uNkulunkulu sezulwini kodwa inyawo zakhe zayilengele ejele. Ngenkathi behlabelela waqala washaya ibhithi. Ayishawa oPaul shawo Jehova uhlala ezindumisweni zabangcwele. Lenkinga kulobu phakathi kobusuku obufikele. Don't complain, worship him. Qala umdumisa. Lethi iBhayibheli weeping may endure in the night but joy comes in the morning. Noma kumnyama ubumnyama uzoletha imini. Kusemnyama njengamanje empilweni yakho kodwa kuzohlala kubusuku. Imini isifikile. Imini isifikile. Nakade bengayithandi ipromotion yakho isifikile. Nakade bemelene uthi uDavide noma ngihamba
esigodini sethuzi lokufa. I-midnight hour efikela abantwana bakaJehova. Ibhekene. Show me one man of God ehamba noNkulunkulu ingafikelwa i-midnight hour. Show me umzalwane ngoba sonke singabazalwane. Kunomuntu lapha phakathi kwethu ureshiwe many times azozala ingane akamaso baba umntwana. Naye futhi lengane enye uyabuza ukuthi ubaba wamuphi. There is no answer. Mhlawumbe uma wakho akekho usekhaya, mhlawumbe wena awumazi ubaba wakho kodwa umakho wareshwa. Kodwa into enhle kuma wakho azange akukhushulisiso ngoba wena upresident, wena umvangeli. Oh my God. Rape victim. Unamaskazi, unamawunzi. Khuluma umuntu wala eChesterfield. Unamaskazi, unamawunzi. Ulimele. Omunye warejwa isihlobo sakhe. Omunye warejwa umuntu angamazi. Wazothola umntwana. Awungaqondanga ukuzala. Kodwa ngoba usaba uNkulunkulu, wayimitha lengane wazoyizala. Ngicela lo muntu ola endlini. Uthi uNkulunkulu ufuna ukumvulela umnyango. Ufuna ukumvulela umnyango. Omunye uabuse ubaba wakhe. Wa-abuse ubaba. Molest sexually. Wounded, uophigas. Uyabona? Ungeze emva kwenkonzo. Mina ngiphoxeki noNkulunkulu mangaphoxeki. Mangibiza umuntu engafiki. Sekujwayele ukuthi ngibambiza abantu abantu ejulile afuna ukuvela emva kwenkonzo. You are late because the anointing for your deliverance is now. Ngiyabacela laba bantu uthi noma ukhonza kodwa awuxoleli. Mighty Jesus. Ngikhuluma ekuthangi ngalela ngaqala ngesonto ngathi uma sinesilonda kuthiwa uBeelzebub is the lord of flies. Usathana akayihlasela into, ungabona lokhu uhlasela usathana kusho ukuthi wena khona isilonda esila kuwe esingavalwanga. Kunesilonda ungazivalanga. Angiphili mina angiphiki ngendaba yomjolo. Abayima nesilonda se rejection to reject. Noma sekufika rejection uhlale ethi okwangiphinda lokho akazange athi cut off. Amanzi akama la khona aphindame. Ngisho namhlanje namhlanje angizithi ushayisa izandla abantu. Uma uNkulunkulu efuna ukukusiza kufake eminyangeni omusha, kubiza ukuthi uvale indlebe, uvulela uNkulunkulu, uvale umnyango, ungene komusha. And lalela uma uNkulunkulu athatha mina isha ngiphume ekhaya hlupheka namhlanje I'm blessed. Abafowethu ababengihlupha yimina engcina sengifundisa izingane zabo. Abafowethu ababengihlupha yimina engcine ngibashumeza ngame emangcwabo emathuneni abo. Abanye bafe bengenaNkulunkulu. Ngathi farewell bye bye. Angisophinde ngikubone. Ngoba lapha ezulwini ingqondo zizobe zingasakhumbuli. Uma ngase sikhumbule sibone inhlobo zethu zingekho, asilu enjoy izulu. So thola ingqondo entsha. Ngifuna lo muntu othi mina I'm a rape victim. Ngifuna lo mntwana othi mina angimazi ubaba wami.
ngicela sis mani umbane wena wazi nje ukuthi uwe uphamisa isandla sakho uzothandaza nawe mawufihla ofihla isiphambeko sakhe uyabona bonke abanalo lithemba kuye bahlambulula lalela kunabantu namhlanje basindisiwe kodwa usathane lokho ebakhondema ekhuluma into ozayizolo kanti iBhayibheli umubane kuKristu sisidalwe esisha ake nithi amen lalela kunezinto okumele uyidlulise ngoba ungayidlulisi uzothi mawungena eminyangeni omusha still uphathwe high mekhona lendlini lo ngicela phambi isandla sakhe uzoba ngcine ku5 ngithi lo oyi-rape victim nalothi inkosi angimazi baba wami I'm hurting limele in the name of Jesus cela uphambi isandla sakhe mawukhona mayingekho futhi ngiyadlula makuwena uphambi isandla ima ngenyawo la msubheka abanye abantu check your doors. That's why uRuth wathi engeselo ni virgin kodwa wangena entweni akangayiqualified engawabezizwe wazoba yiprincess washada neprince ngoba uvala umnyango wangena kulomusha wayengadeserve ayekhona amantombazana ama virgins now wathi ngikuprophet khona abantu abaqualified more than you ngokoma qualifications kodwa uzothola umsebenzi ongawudeserve uzothola ibreakthrough ongayideserve ngoba wena uvala umnyango wangena komusha nini mengenyawo anizela phambili lengane yazi into eyisunkumelayo asithola umsindo beyale lalela mawuvala umnyango omdala izitha zakho zizofa zithi zakuhlasela impi kaFaro at midnight yalandela yamuka namanzi olwandle ubhekene you are facing midnight hour. Be honest to yourself. Yonke into ayimnandanga. Bapusheleni phambili. Bapusheleni phambili. Athi amanzi ami. Touch me now. Let's baby. Touch me now, my Lord. Oh, touch me now, my Savior. I come to thee. Ngamanye sengivala. Kunabazalwane noma uNkulunkulu ubafaka kwi-restoration, they don't want to repent. Abafuna ukuphenduka. Why lemvusele lize eChesterville? Ngagcina nini la konje? 1998. Abanye sebafa. Abanye sebahamba. Kodwa never die usela. Ngangisho ngo1998 ukuthi mina ngiye emangcwabeni namanje futhi ngoba amazokuphila asolimini lakho. La khona isiqalekiso, khona isibusiso, khona ukufa, khona ukuphila.
khona ubucebi, khona ukuhlupheka. Kuya ngokuthi uconfess uthini. Namhlanje izifo ezikuphethe ufuna uvala umnyango. Sisale lapha isifo. Ungene eminyangweni omusha. Uthi this is a new day. This is a day that the Lord has made. Tana mungabunelisha uhambe sengibiza altar call. Ngela sithandazi nawe. Ungawavala amehlo. Mbili iminyango. Lo munye uNkulunkulu akakwazi. Akakublock uNkulunkulu kodwa akakuvumela ungene. Kodwa akakublock. Mawungena naso kulomnyango omusha uyaxakeka. Usuvulelwa ithuba. Mangala ukuthi hayi mina ngaphumeleli, abanye abantu bayaphumelela. Kanti wena kuneminyango. Ulesine namhlanje kusasa ulesihlanu. Forget about Thursday. Ikuseni imbili. Khona dawn time, khona morning. Dawn time isentathakusa. So khona morning, 8 o'clock, 7 o'clock, 9 o'clock, that's the morning. But khona dawn time. Khona abantu abanye noma bathi bakhonza uNkulunkulu, izilonda ziyavuza ngaphakathi enhlizweni. Ngikhuluma nabangcwele ngoba imvuselo lena inkinga izona sizoyithola, kodwa inxa ukuthi zizofikela kubantu abaronga, abantu abange zizofikela kubabelethisi abangafundiswanga. Ngifuna umuntu othi namhlanje I want to overcome. Mfundisi uprofeta mina. Into zami ziyathathwa. Ngikwi midnight hour. Angisazi noma ngiyakholwa noma ngikholwa. Yonke into yami ihlaselekile. Angiyiboni indlela forward. Midnight hour. But tonight I want to overcome my midnight hour. Mawusho njalo. Ngikhuluma neChesterfield, ngikhuluma na kakhulukazi ngichallenge abazalwane. Wena ongasindiswanga, vala lo mnyango wasemhlabeni. Ngene eminyangweni omusha. Behold, I make all things new. Yazi athi ngitshela imfihlo. One of my secrets ngiyaxolela. That is why uNkulunkulu ekwazi ungineza izinto ngoba angihlale ezintweni zayizolo. Kunabazalwane abaphila namabhere. uDavid wabulala ibhere noGoliath. Ibhere limele the spirit of unforgiveness, spirit of grudges. Kunabazalwane abangakalibulala ibhere longaxoleli. Banamaqhubu. Ngelinye ilanga lapha ehlihliwe Game Reserve. Kwakunendoda yakhe umuzi ngakhona. Inesango ngemuva. Manje leli sango yalenza linjalo ukuthi ihambe iyozingela. Ngelinye ilanga lenje ihambe iyozingela yaphuma yodwa. Isango kuphela lenze linja, hayi umnikazilo. Ithe mayihamba yafika lapha esiqiwini seyilwane. Ibhube silibulala izebra. Selisuthi inyama lisalele. Inja yabona ithambo elinenyama. Yalixosha. Mayilixosha yabaleka nalo. Kanti izophaphama ibhubesi. Libona inja nansi siqamama. Ibaleka nethambo. La ijaha. Yabaleka inja. La ibhubesi. Yabaleka inja. Fortunately yafika qala esangweni. Kodwa inkinga yenja yayilibambe kanje ithambo. Yayilibambe kanje ithambo. Yafuna ukungena nethambo, ithambo layivimba. Yahlehla futhi yafuna ukungena nethambo, kanti ibhube sileza. Yafuna ukungena nethambo. Inkinga yenja ifuna ukungena nethambo esangweni eyadala ukuthi ingene yona yodwa, hayi nethambo. Ibheke lafika ibhubesi layibamba
ibulala lathatha ithambo. Ibhubesi usathane, inja umzalwane, ithambo ihabit noma isono, isango uJesu. Kunesango elikhulu ebanzi isesihokweni, kodwa kunendlela encane eyingcingo. Abangena lana kufanele balahle phansi imithwalo. Isango uJesu, inje umzalwane. Kunabazalwane eChesterfield kunabantu abagijima nethambo. Elakhe ithambo wahushula isisu. Elakhe ithambo wabulala umyeni wakhe uzothola ama-insurances. Elakhe ithambo wasulela ingane kumyeni wakho washada naye kanti umithiswa enye indoda. Sono sakho siyakufumana. Elakhe ithambo wazi kahle ukuthi njengamanje lo baba ondla lengane akusiyena ubaba omntwana. Uyahamba uyokolekta imali noma ka home affairs kodwa uyazi ubaba omntwana wamshele ngoba lo muntu unemali. Elakhe ithambo wadlisa indoda uzungena emshadweni. Elakhe ithambo njengamanje umithi kade wazi ukuthi uyithi virgin. Wathi ngcono ngihambe ngiyosibulala ngibulala lengane kanti usuwenza double murder of sins. Mpekeni thambo elakhe ithambo ipride uphakeme kakhulu. Sinamathambo ahlukahlukene. Ungangena eminyango omusha nethambo lilahle kulomnyango bese uyavala. Uthi Elisha mfazi mfelokazi hamba uqoqe izitsha bese ungena endlini uvale umnyango. Ngikwe midnight hour nginethambo eliphila empilweni yami. Pray with me, man of God. Khona enye ingane ngapha yalala nomfundisi kwelinye ibandla likamoya. Mayilala nayo ilingo umfundisi balala kanti bazoyihlambuluka umfundisi bebanjiwe. Abazali bamxolela umfundisi kodwa intombazana abangayixolela ingazange isukele. Elinye ilanga ingane yazohlambula uthi sengicelile uxolo kuThixo kodwa still ngizwa ngisinda. Ngathi you know what, dala uthi xa akuxolela into okufanele uyenze namhlanje ngisho kuwe zixolele wena. We have come to your midnight hour. uPeter wavalelwe ejele kanti kwe midnight hour wavula kodwa umnyango yafingelo samshaya. Lalela mawusuvula uvuleka lo mnyango uma ngathi uvuleka kanjani. Ngifuna umuntu namhlanje baba usithole ngikwe midnight hour. Ngifuna umuntu othi namhlanje ngicela nibheke mina abazalwane ningamnaka uSathane. Bhekani mina ngam-entertain uSathane. Okay. Thank you. God bless you. Ngifuna umuntu namhlanje othi baba usithole nami ngikwe midnight hour futhi ngigijima nethambo. Ngifuna ungena eminyangweni omusha ngilahla izinto zayizolo. Ngiyayilahla ipastor ukuthi wazalelwe ekhaya akusho ukuthi uNkulunkulu uyakusebenzisa. Ukuthi wazalelwe ekhaya akusho ukuthi awulutho. Unabantu abaphethe namhlanje bangamillionaires billionaires bazalelwe outside wedlock. Ngifuna umuntu othi namhlanje ngikwe midnight hour kusebusuku kimi kodwa ithambo nami ngifuna ukulilahla. Phakamise sakhe isandla siphakamise. Khuluma nabazalwane.